Iqembu iRise Mzansi linonyaka lisunguliwe, kepha lingeneshi emncintiswaneni oshisayo wesifundazwe iKwaZulu-Natal. Kepha leli qembu lithi liyazethemba kakhulu ngobuholi elinabo ngoba abuqhelile kubantu. iRise Mzansi iqomisa amavoti ngesiqubulo esiqhakambisa ubuholi obusha kuleli zwe. So kuzo zonke inkinga esibhekene nazo eNingizimu Afrika nakuyisifundazwe saKwaZulu-Natal. SiRise Mzansi sibona sengathi inkinga that we need to solve for the most is abaholi. Sinawo ama-policies akwazi ukulekelela imiphakathi, akubona ukuthi asinayo imali eNingizimu Afrika or in KZN. But into esishoda ngayo ukuba namaholi abathatha iy'nqumo ezibenefit imiphakathi. Leli qembu lithi lizoholela amaphoyisa imiholo engcono, lihlinzeke ngey'nsiza kusebenza, bese lakha amagama amaphoyisa ukwehlisa izinga lobugebengu ezweni. Into oyitholayo umuntu obulele is on the same roster ne-roster nomuntu ontshontshe mhlasimbe ukudla esitolo. And then justice is delayed because again amacala athatha isikhathi eside sokuthi ahlale. So we have categorized priority crimes that look at GBV, rape, murder, extortion as priority crimes. Nakhu-ke okunye leli qembu elikuthembisa abavoti uma belivotela ngolesithathu. One of the things esikhuluma ngayo as iRise Mzansi ukureforma i-education, and sithi education ayibe in line with imiphumela esifuna ukuyibona in the economy. So going into making sure ukuthi sakhe iy'kole ezi-enough emphakathini, sibheke abantu abahlala emphakathini, and then sakhe iy'kole ezibafanele. We speak about ukulungisa amaklinikhi nezibhedlela abantu bangashoneli belindele kulayini like we heard i-case last month. We speak about making sure ukuthi abantu esiba-electayo kwama-position akubona abantu abazositshontshela imali namasela. We went through i-COVID-19 la esasishona khona mihla namalanga, and still even at that time abaholi esinabo badla imali ze-COVID-19 ekwakumele zilekelele imiphakathi. E-KZN siney'nkinga zey'khukhulu. We need to have ama-team asemphakathini akwazi ukuresponda, athole ama-resources instead of ukuthi usizo lifike kwama-department and lolo sizo gcine lingafinyelelanga emphakathini. But most importantly, we speak about umuntu o-matriculate-ayo under a Rise Mzansi government kumele aphume nesitifiketi and a technical skill, ukuze uma engakwazi ukuqhubeza imfundo yakhe or engaqashwa ndawo abe ne-skill akwazi ukuyiphilisa ngayo. uNonkululeko Hlongwane Mhlongo umele iRise Mzansi kwesobundunankulu esifundazweni iKwaZulu-Natal.